Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli, nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Ngize ngibe ingxenye yale mashi ngibone iSouth Africa yonakala kakhulukazi le ndawo le esibuya iPantown. iPantown yonakale kakhulu, idakamizwa ziyadayisa nje idayise ngathi ukudla okudliwayo. Inhlangano iMarch and March ibambisene nezinye inhlangano namaqembu ezombusazwe ibibambe imashi yokuphikisana nokugcwala kwabokufika kuleli phayindane entshonalanga yeTheku. I have more chance to go to the ground because the job is in the ground. People are suffering down there. Iqembu iAfrika Mayibuye selemukele uEric Nkabane noDumengel kaPapapheni njengelungu elisha ngemva kokuthi eshiye phansi njengelungu leqembu umkhonto wesizwe. We will not fight Eskom. We will work with the Minister of Electricity and Energy, the South African Local Government Association to resolve this particular challenge. Imeya yaseGoli uDada Morero uthi bazoxoxisana neEskom ngodaba lwesikeletu salomasipala ngemva kokuthi lenkampani isonge ngokucisha ugesi ezingxenyeni zaleli dolobha. Asikubingelele sikwamukele mbukele indabeni zehora lesikhombisa kusihlwa enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwamwali ihlabangane limhlophe qwa. Uza kwethu ositolikela ngolimi lwempawu uFortune Madlala. Asingene kulezo ke esikuphathele zona namuhla. Usomlomo wePhalamende uThoko Didiza usesikhahlelile isicelo seqembu iATM sokuvotela ukungabethembu ubuholi bukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa nesifakwe ngemuva kwesinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngodaba lwePhalaphala. Encwadini yakhe yokuphendula esicelweni seATM uDidiza uthe yize iPhalamende kufanele libeke eqhulwini izicelo zokungabethembu ubuholi ezifuzelesi kepha nazo kufanele ihambisane nomthetho. uDidiza wengeze ngokuthi iPhalamende selivele limatasa ngeinhlelo zokusingatha ikomiti elizophenya ngokuthi ingabe uMengameli kufanele asuswe na esikhundleni kulandela umbiko wethimbeli imele owathi kungenzeka ukuthi kunecala okufanele uMengameli ayiphendulele kulo mayelana nokwebiwa kwendodla zemali eplazini lakhe Phalaphala. Izakhamuzi zasePinetown zithi abaphume bephele noma baphume baphele kuleli abantu asebenethezeke kulelizwe bebe bengenazo incwadi ezibagunyazayo. Lokhu zikusho ngenkathi inhlangano zomphakathi kanye nosombusazwe benqume ukuhambela kule ndawo esentshonalanga yeTheku ngayinhloso yokuzama ukuthi baphume kuleli abahlezi ngokungemthetho. Ha, he, he, ho, hu, abahambe. We don't need them. Inhlangano zomphakathi, amaqembu ezombusazwe kanye nenhlangano iMarch and March basingathe imashi ephayindane entshonalanga yeTheku ngenhloso yokuqhubeka nokwenza imizamo yokuthi bayalifulathele la kuleli bonke abahlezi ngokungekho emthethweni. Izakhamuzi zasePhayindane zichaze kabanzi mayelana nokuthi kungani kufanele behambe bengabheke emuva abantu bakwamanye amazwe abakuleli ngaphandle kwencwadi ebagunyaza ukuba babekulo lelizwe. Ngize ngibe ingxenye yale mashi ngibone iSouth Africa yonakala kakhulukazi le ndawo le esibuya iPantown. iPantown yonakale kakhulu, idakamizwa ziyadayisa nje idayise ngathi ukudla okudliwayo namaphoyisa ayayibukela athatha imali kubantu bokufika bayazenzela nje kahle kahle iPantown idolobha sebelidunile sekuyelabo benza into abayithandayo. Into engikhathaza kakhulu ilabantu bokuhamba. Labantu bokuhamba bathatha yonke imisebenzi, asinamsebenzi, babulela ingane zesikole benza yonke into, bohlangene bonke namaPakistani. Asibadingi, sibacela kahle sisabahamba babuyele ngasemakubo. Enzine yahlukene yakuleli kwabantu abangenazo incwadi ezibavumela ukuba bazinze kuleli ngenye yezinto ekhathaza kakhulu izakhamuzi zakuleli. Lezakhamuzi zithi abashintsha ukwenza abaqashi abenza lokho. Amakhulu abantu bokufika abaqhinqe ngaphandle kwesikhungo sabantu abangenandawo iDiaconia Center eThekwini bathi ngeke basuke kule ndawo ukuze kube uhulumeni ukukhuluma nabo. Laba abantu okuhlanganisa abesifazane nezingane balale ngaphandle kwalesi sikhungo ngemva kokuxoshwa estation samaphoyisa lapho bebebhikisha bethi bafuna ukuvikelwa.
Fika bashaya phansi ngonyawo bathi ngeke basuke lapho bekhosele khona eDiaconia Center enkabeni yeTheku kuze kube kungenelela uhulumeni kanye nenhlangano yezizwe ngezinkinga zabo zokuphepha nenhlalakahle. In our house we are no more peace at all. That's why everyone come here. And the way they tell us on 30 June they will kill us. Where will we go if we go? Where will we go? We have kids. The kids need school. We need hospitals. We need everything. So what are we going to do? We are refugees. Phathu kwezinhlangano eziphose esivivaneni kubalwa neRed Cross esilethe usizo lokudla nokweseka izingane. We are bringing food, diapers for the children as well as milk because we are notified that some of them are in need of food as well. So we are going to be providing relief aid. We've been meeting with some other NGOs that are going to be working here and we are planning as to what kind of aid we are going to be bringing in here. Bangaphezulu kwamakhulu amahlanu abantu abagcwele kule ndawo okuyinto iqembu leMK Party elithi iphazamisa ukusebenza kahle enkabeni yeTheku. Abala amaphepha benawo. Ufuna abahlala abanganawo. Ufuna abahambe baye emazweni abo. Siyamema futhi kubaphathi nezikhulu ukuthi abasondeze home affairs. Kuzobonakala abanamaphepha nabangenawo. Ngoba sikwazi ukuhlala nabantu kusuka ekseni kuze kube manje. Singabazi benzana. Baphazamisa ukusebenza ngisho la ewadini yethu. As South Africans, as a member umkhonto kule ward, sithi vele abangenawo amaphepha umsakazi abahambe kulelizwe. Okwamanje akacaci ukuthi lesi simo sizogcina siphele kanjani. Umholi we-Africa Mayibuye Movement uFloyd Shivambu sesole iphathimandla nabaholi abafuna kuhoxiswe amashi abhekiswe kwabokufika kuleli ngokungemthetho. uShivambu uthi inhlangano ezifana neMarch and March nabagqugquzeli abafana noNgizwe Mchunu baqhamisa izinto ezibalekile ezikhathaza iningi labantu bakuleli. Izinhlangano zomphakathi ziqinisa umkhankaso olusana nabokufika kuleli ngokungemthetho nokuyinto esigxekwe kakhulu osombusazwe. uFloyd Shivambu uthi azingashawa indiva izikhalo zabakuleli ngodaba lwabokufika abangenazimvume zamaphepha. We will not join into the band of those who want to delegitimize and insult those who are saying that we have got a sitting crisis of undocumented and illegal immigration in South Africa. uShivambu uthi inkinga bokufika ngokungemthetho ifaka ingcindezi emzameni kahulumeni yokuhlinzeka ngezidingo nqangi kanti iqembu likaShivambu lamukele ngokusemthethweni uEric Kobane owaziwa kakhulu ngelikaPapa Beni osanda kuhlubuka kuMK Party. I'm more free to be Africa Mayibuye because I have more chance to go to the ground because the job is in the ground. People are suffering down there. Now, I'm here for that. Parliament is okay, just honorable, but we are not focusing on the ground. Now I'm here for the ground. iAfrica Mayibuye isithembise ukuthi izofika kubonakale kuzo zonke izigceme njengoba ilungiselela ukunqoba ukhetho lohulumeni bezindawo. Imeya yomkhandlu dolobha iGoli uDada Morero wethule inkulumo ngesimo sedolobha namhlanje eSt Mary's Cathedral nalapho echaze kabanzi ngebanga eselihanjiwe ukuthuthukisa zokuphepha kanye nenhlanzeko edolobheni. Waphinde wenaba ngeinhlelo anazo ukubhekana nezinselele zedolobha okubalwa nesikweletu seEskom. Imeya yaseGoli uDada Morero wenabe ngenqubekela phambili sibe khona kuleli dolobha njengoba ibaleza ukuphepha ukwethula kwesiphehlisa amanzi eBrixton ukuhlanzeka kwedolobha kusuka ngesikhathi idolobha lisingethe ingqungquthela yeG20. uMorero akazange ayishaya indiva indaba yokulethwa kwezidingo nqangi emphakathini kuleli dolobha kanti kokunye uMorero ubalulo ukuthi bazosebenzisana neEskom ukubhekana nenselele yesikweletu sogesi. Not fight Eskom. We will work with the Minister of Electricity and Energy, the South African Local Government Association, to resolve this particular challenge. The successful hosting of the G20, 86% resolution rate, service delivery escalations managed within a 6-week period, demonstrating the bomb squad exceptional effectiveness in addressing critical service delivery challenges. Mbusazo nawaphawule ngobuqukethwe inkulumo yemeya. The mayor is living in a completely different city than all of us are living in. He is talking about all these successes, but he has failed to give the residents hope
that they are not going to be cut off by Eskom. Even in the difficult situations that we have in the city of Johannesburg currently, especially the financial space, but we are trying to navigate the situation and to ensure that it doesn't disturb our service delivery at all. The mayor was able to acknowledge all the challenges that we are battling with, and we are hoping that the administration, because there are turnaround strategies that have been devised, which were submitted to us as well, but we need to see that in action. Sebesithamelele inkulumo yemeya zinethemba ukuthi kuzoba nezinguquko ezibonakalayo kusukela manje. Bukelisi sathi qu eyitolo siyabuya nezinye indaba zosuku ungayindawo. Sikubingelele siphinde sikwamukele mbukeli uma ngabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi inhlangano iMarch and March ibambisene nezinye inhlangano namaqembu ezombusazwe ibibamba imarch yokuphikisana nokugcwala kwabo kufika kuleli phayindane entshonalanga yeTheku. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena nje kuzoyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Inkantolo ephakeme yase Western Cape isigodlile isinqumo sayo odabeni lomdonsiswano weEFF kanye nongqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana ngodaba lwentela yopetroli. iEFF inikele inkantolo ngalolu daba ikhala ngokuthi isinqumo sokunyakaziswa kwentela yopetroli akusona nje isinqumo esingathathwa ungqongqoshe uGodongwana ngayedwana kodwa kufanele kubekwe eyithebenize eParliament. Unye kwezethulo zabameli beEFF kwabakhala ngakho basola kakhulu ngqongqoshe uGodongwana ngokuthi izinqumo zakhe odabeni lwentela yopetroli zibukela phansi imigomo yomthethosisekelo kanye nokushaya indivi eParliament uqobo. The minister can promulgate a notice increasing a fuel levy. An application is brought by the EFF to challenge it, and he accepts the challenges that are brought by the EFF. Then simply just promulgates the next day a new notice. Then it blunts and renders our application moot. And so on, you can keep doing. That's the natural consequence of that. And we're saying that the chief must be guided at least, is our submission. Ummeli kaNgqongqoshe uGodongwana utshele inkantolo ukuthi isikhalo seEFF esiphambi kwenkantolo asinasisekelo esiqinile ngodaba lwentela yopetroli. It seems like a pretty silly thing for the Minister of Finance to have done, where if he was using the fuel levy to quote-unquote increase taxes, he still had about a 57 billion rand black hole in the budget. That demonstrates why this argument made at a level of generality and abstraction that the fuel levy increase decision is a like-for-like replacement is not supported by the facts. Abameli bakaNgqongqoshe bakholelwa ukuthi isinqumo sikaGodongwana usenze ngokubonelela isimo sabathengi. Usale wethukile umphakathi waseLumanyaneng eduze neMahikeng esifundazweni Northwest kulandela ukudutshulwa kwesishoshovu ebesilwisana nenkohlakalo emphakathini uThato Mulusankwe. Ile umphakathi waseLumanyaneng eduze naseMahikeng esifundazweni Northwest lokhu kuzemva ukuthi kudutshulwe kwabulawa isishoshovu esilwela ubulungiswa emphakathini uThato Mulusankwe. Lesi sishoshovu sidutshulwe namhlanje ekseni emzini waso kanti sichazwe njengomuntu obengowabantu. Tato was a humanitarian, you know. He had the best interests of people at heart, you know. He was a very selfless man. He was a father. He was a good, upstanding citizen, Mafikeng, and I think that I learned a lot from Tato in the short time that I spent with him. I have never witnessed Tato doing or saying anything unscrupulous. I think Tato was somebody that stood up for other people. Ezokuphepha eMahikeng uthe indlela ophume ngayo umphakathi wakulendawo emva kokubulawa kaMolusankwe ikhomba khona ukuthi ube isishoshovu esilwela ubulungiswa. You can see with the community that has gathered here that we have lost a social activist who advocated for social justice. It is quite disappointing to learn of this news, but I can tell you that the matter has received a national attention. AbakwaZidlodlo basaphenya mayelana lesi sigameko kanti nembangela yaso ayikaziwa.
Lihlehliselwe umhlalulunye kuNtulikazi icala lokuthumba kanye nokudlwengula elibhekene nomsolwa uTshepo Tsimane. uTsimane usolwa ngokudlwengula intombazane eneminyaka eyi-12 ubudala eDobsonville eSoweto ngephasika. Onogada kanye namaphoyisa bebethole kanzima bezama ukulawula indimbane zabantu ebeyifuna ukungena enkantolo kwazise bekunyamfuka ngaphandle nangaphakathi. Ilungu lomndeni weSisulu lithi ingane yabo izama ukubhekana nalesimo futhi seyafudusela kwesinye isifundazwe nokuyilapha isifunda khona. Leli lungu lomndeni lithi kuyantsontsotha enhlizweni zabo njengoba behlelwa yilesiga. Hayi no mwana yena uthi ingane yabo iyazama kakhulu. Seyafuduka yafuduselwa kwesinye isifundazwe isuswa eGauteng yaze yathola nesikole kuleso sifundazwe. Izama ngayo yonke lengane ukuthi iqhubeke nempilo uthi inhliziyo zabo ziyabhibha. Umndeni lifonqa isigqoko libonga liyanconcoza einkumbini zabantu ezobaseka njengoba bebhekene nalesimo esinzima. Ami nje bathi bakhala nathi siyababonga kakhulu namasonto onke ngokuphelela kwabo njengebeza la mihla nemihla siyabonga sibonge kakhulu. Ilungu le-DA elingaphansi kwekomiti elibhekela abesifazane eParliament lithi ingqinamba ezimayelana nokubambezeleka kwemphumela yolibofuzo yinto ekhathazayo. Ama-region wonke way-5 banama-case amaningi gender-based violence abangakhona ukuthi bawa-resolve. Njengenhlangano le amacala kanje asondelene kakhulu ney'nhliziyo zethu. Sizoqhubeka silandelanise senzele ukuthi i-forensic laboratory iqinisekise ukuthi ayawakhipha ama-DNA ukuze abalimele ama-victims bakwazi ukuthi bathole ubulungiswa. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Ey'ndabeni ze-SABC ngibika ngise-Roodepoort. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uthi ujabule ngenqubekela phambili eyenziwe ekuvuseleleni amahostela kulesi sifundazwe. Usho kanje ngesikhathi ehlola amahostela ase-George Koch emaphethelweni eGoli. It is. I mean, I've seen the before and after photos. You know, it's heartwarming. It's encouraging. But we still have to do more because we have to. The elephant in the room is that is there still room in post-democracy to single-sex hostels, or should we convert it to family units, or you need both, those that still prefer single-sex and those that wants to bring their families here. But that's the debate in donors and councillors and those that are living here that they will guide us. Sizizwa sijabule kakhulu undunankulu ukuba qala ngokuzosixoxela into ingakenzeki njengoba sechazile kuvuza amanzi kuvuza yonke into imanje kuvalekile yonke into sihleli buka sihamba endaweni enjani manje sesihamba endaweni enhle izethembiso ke noma izisho asashiyo undunankulu ngathi sifezekile. I-Orlando Pirates izotholana phezulu ne-Orbit College eMbombela eMpumalanga emidlalweni ocacisa ngombango weligi kulesizini. I-Pirates idinga ukunqoba lo mdlalo ukuze iphakamise isicoco se-Betway Premiership. Konke sekumngomumo ngaphambi komdlalo wokugcina wesizini kulamaqembu amabili. Abalandeli balamaqembu bazolibangisa eMpumalanga uyobuyela lo mdlalo ozocacisa ngombango wesicoco se-league. Ngijabulile ukuthi game final iTalana for the first time iMbombela. After sketchless season, the Pirates be senesikhathi nje solidlalela number 2. I think we have to have a systematic way that improves le ndlela yongena stadium nokuphuma stadium because kumadimanyana kungena kwemadinyana kuphuma. Sekunxuswe kakhulu abalandeli ukuthi bafike kusanesikhathi enkundleni ngaphambi komdlalo. The recipe for a good event is people coming earlier. If you normally come an hour before, come 2 hours before or 3 even. I always say it's much better sitting in the stadium with a cold beer, watching the teams warm up than sitting in the traffic outside because you left your home too late. So our plea to people is the gates are opening at 11 o'clock already. The game is at 3 o'clock in the afternoon. We're opening at 11 o'clock. So there's nothing that stops people to come early. Lo mdlalo ngomgqibelo uzoba ngehora lesithathu ntambama. Masibuye itolo mbukeli sobeke sesikuphathela umhlahla wesimo sezulu noThayini Ntshiza unganyakazi.
Nginibingele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibheke isimo kanjani uzoqaphela nje mbukeli liyana ke nje izulu kakhulukazi ngePalmobek sekhona ke nje esifundazweni iNorthern Cape ngasho simancane ke nje amathuba emvula lendelekile nje eKapa lodumo kuye njalo nje George kanti ke ngasho nje silimboze ngamafuke nje izulu kakhulukazi ngePalmobek sekhona ke Mthatha kuye njalo nje esifundazweni eGauteng saphinde swalindele nje amathuba emvula amancane ngasho nje ukuthi umkhemezelo khona ke nje kwele kaMthaniya kanti kusasalisana nje izulu ikakhulukazi ngePalmobek sekhona ke nje esifundazweni iNorthern Cape kuye njalo nje eGqeberha kanti ke sampoze ngamafu eMthatha kuye njalo nje eBloemfontein nakhona ke nje esifundazweni eGauteng kepha singawalindela ke nje lamathuba emvula engasho nje umkhemezelo eRichards Bay kanti ke limboze ngamafu eThekwini kuye njalo nje eMthatha kanti ke amazinga okushisa kusasa ame kanje kakhulukazi ngePalmobek sekhona ke eGoli Soweto kaNdonga ziyaduma ngasho nje ukuthi liyabanda ngo19 kanti ke ebusuku qhaqisa amazinga ke nje ngawo bande njalo ke nakhona ke nje ePitori singawalindela nje u7 ebusuku kanti kusasa limi nje ku20 masibheke nje khona ke esifundazweni iLimpopo amazinga okushisa kanje eMosina ngasho nje uselifudumele ngo24 kanti ke ebusuku liyabanda ngo12 bande njalo ke ebusuku lapha ke eGiyani ngo12 kuye njalo nje emini singawulindela nje u22 kanti ke nje masibheke nje khona ke esifundazweni impumalanga amazenga okushisa ame kanje uzoqaphela nje mbukeni Mobek sekhona ke nje Emelo liyabanda ngo18 libande njalo ke nakhona ke ebusuku singawulindela nje u6 kanti ke Mbumbela ngasho nje ukuthi lipholile ngo21 ebusuku lime nje ku10 masibheke nje khona ke esifundazweni iKwaZulu Natal amazenga okushisa ame kanje eThekwini Clermont kwaMasho eMlazi ngasho nje ukuthi lifudumele ngo25 lifudumele njalo nakhona ke nje Olundi ngo23 kanti lithanda ukuthi nje lipholwa ke nje eFryhead ngawo nje u21 masibheke nje khona ke esifundazweni iEastern Cape amazenga okushisa ame kanje ethanda ukuthi lipholeke eGqeberha ngo22 kepha ke ebusuku singawulindela nje u17 Mobek sekhona ke Mthatha lifudumele ngo25 kanti ke liyabanda ebusuku ngawo nje u9 masibheke nje khona ke esifundazweni iWestern Cape amazinga okushisa ame kanje eKapa loduma ngasho nje ukuthi liyabanda ngo18 kanti ke ebusuku singawulindela nje u14 masibheke nje khona ke esifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa ame kanje ngasho nje ukuthi lipholile ke nje eKimberley ngo22 kanti ke singawulindela nje u21 khona ke nje eCalvin masibheke nje khona ke esifundazweni eFree State amazinga okushisa ame kanje eBethlehem liyabanda ngo19 kanti lithanda ukuthi nje lipholeke eVelcom ngawo nje u21 masibheke nje khona ke esifundazweni Northwest amazinga okushisa ame kanje lipholile ke eRustenburg ngo21 liphole njalo ke nakhona ke nje eMahikeng singawulindela nje u21 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Sizibeka lapha bese kuphathele zona namuhla kusasa bazobe bekhona ozakwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle.